Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Returning team is going to team Macele ingane yamakhwela basesiphakhi kwenze video ngenze umakhwela. Abagoyi abantu abagoyi bayafokofa. Guys, kwenzakalani ngani? Mina ngiworried ngani kodwa khona ivideo engiyenzile la ngenziswa ile app khona i-app engigangisayo le app le yenza ukuthi ngenza abantu behleke beshayane ngidlala yonke into nje ade ngenza i-wrestling yamakhosikazi asemzumba sengenze le video ukuthi umacele ehleke le ndaba ngoba phela iyahlekisa manje nina kwenze njani umnini Mawande bani konje usisika Mawande uZenande u-Obanzi angithi abasemzombe laba bawu4 bancane bahlala lapha eSipark after school noMacele. Macele waze wathi-ke onginani ungiyabonga awuhambe ne-1000 yabo mhlawumbe amamuzi akhe azoba ngconywana mabethi omangwabe ngiyabonga sebethatha ingane bethi 1000 mhlawumbe ngenye inyanga yabo ngoba phela lapha yana ingane mayiphuma esikoleni ziphuma ezinye izikhathele zilambile zifuna amabheka yabo juice yonke lento iyaphela imali cha mhlawumbe uyifuna kubo nje labo 1000 yabo noma ke sengaphuma ngaye kumsileko ngoba phela abantwana bakhe sekuthiwa ke ku2.5 uMacele akakhiya iminyango kusho abalandeli bakuthando nesithembu bathi uMacele akakhiya iminyango futhi uMacele akangayenzi ivideo noMakhwele kodwa ebehle nengane yamakhwele enginankinga ngoba bona abafuni niyenzelani lento yokubuka i-TV show noma ukubuka i-TV niyibuke njengozi zonke anti phela benza leyo nto anti bane-stress i-stress so-Rahul Rahul abangabazi Rahul laba banesidina bakhuluma isizulu esifana ngalo anti-ke baze bagule ubone ukuthi hayibo yamgulisa lento eyenzekala ku-TV size sisabe ukuthi hayibo i-TV lento akusinto yangempela bayayidlala besaba ukuthi hey kwaze kwathakathwa nani uthando nesithembu hayi banibambe ngenye indlela manje kubi nje le ndaba yaMacele nengane yamakhwela kodwa omnini badlala lapha eSipark mabephuma esikoleni manje sibuza ukuthi yindaba nifuna uMacele bandlulele ngane hayi ulaya amakhosikazi yayithini agreement leniyazi nina agreement eniyazi la eyakhishwa uMacele namakhosikazi asemzumbe ngendaba number 5 ngisaba icinga ke ngiyayicinga angiyitholi ukuthi bavumelana ngokuthini ngoba uMacele wamisa uMangwabe wathi uma ekhuluma ngokuthi umamkhulu uprotector abakhona okusho ukuthi phela umamkhulu akalenzanga iqiniso kuMayeni angithi usemshaya ngeinduku zakhe ukuthi phela nangu uMayeni wayengathanda ukuthi uMangwabe ashade kodwa uMacele wenze njani wamvumela yena wangaba nankinga kwasho yena futhi uMangwabe wathi mina umngane wami ubesekhona okumakhumalo onginankinga noMacele akazabe nenkinga uMayeni ke ngoba phela ke uze kumuntu oseshadile nomuntu wakho akubanga mnandi wathi ke uMacele uma uMangwabe ephakama nombono ukuthi umamkhulu uprotector abakhona leyo nto uyazeni ngoba naye ukhona yini sekuzofanele ukuthi a-exercise leyo nto manje ukuthi ezumamkhulu khona ngizoba protector kodwa bona bakhona athi isithembu ngeke uzowazi ukuthi nihleli ngaliphi iqiniso ngoba umamkhulu ushinto ekhona ukuthi awukwazi ukugraze into uthi iyenziwa kodwa lento le ayenziwanga kuwe ngoba ukhona ngoba phela shuthi umamkhulu akamprotectanga uMayeni wathi angena uMangwabe sekuthathe lapho ukuthi umamkhulu akasukume manje eprotecte bona bodwa bekhona bengazi futhi bona ukuthi bavumelana bethini nomseleke eceleni ngoba phela leyo part ebalekile manje sengibuka lapha ukuthi thina ke siyama-viewers ngoba phela thina asikho kulesi sithembu siyasibukela nje ku-TV yini nigowe ngangaka kanti bayogcina bethi uMacele akakhahlelele
Hhayi, bacele ubaphethe kabi abantu ngale nto ayenzayo, kodwa akenze into ehlukile. Ngisho ukupheka, angithi sabona ukuthi uMakhwela umphekelile, wabaphekela baseMzumbe-ke ku-TV. Bahamba bayodla sababuka, kupheka uMacele. Manje ngisho ngixake ukuthi kanti yini le entsha ayenzayo ukuthi uhleke kakhulu-ke. Uhlekile Macele, ngathi nami ngathi hhayi bo, ukuhleka kwakhe asisakuqondi ukuthi sehlekani kanti manje, yabo. Manje hhayi, akumnandi guys, mina ngiyaxakeka ukuthi yini guys, nina senibukuthanda nesithembu ngomoya kaZizonke, kaZWorld. Phela amandiya lawana angazi ukuthi enze njani, ngoba bonke abantu abadala babukayo hhayi abane-stress. Uzubuza ukuthi kwenze njani umakoti onani oyintandokazi, uthi uyalalela uthi hayi bo, hhayi nanoma Macele senibabuka ngaleloso, kodwa alikho bhe inkinga usuzoku-enjoya khona i-TV, kodwa hhayi ngeke sungaze ube kangaka. Hhayi, sungaphatheki kahle ngisho edlalisa ingane, phela manje sengathi unomoya omubi. Awusafuni ngidlaliswe ingane? Hhayi. Asisakuthembi-ke manje uthi anti sekwenze njani, asisakuthembi nakuthi kuzoba yimo osanganela kubantu. Hhayi, indaba yaMacele nengane yaMakhwela enkulu ingaka. Sekuthiwa uMacele umameza kade uMacele wayesho ukuthi uMseleko umthathela iy'ndaba zaseSeapark ey'lethe kuyena, zaseMzumbe ey'lethe kuyena eseSeapark ey'lalele. Athi uyamsiza, uyothi ejika ebona ukuthi hawu uMseleko akanankinga ndawo nabantu bakhe. Kade-ke leyo role uMseleko wayinika uMacele. Hhayi manje, ngisho ku-season 5 sasabuka ukuthi hawu uMacele uyo-enjoya nini uma ezolobe etshelwe iy'ndaba lade engekho. Kodwa sabuye sathi le nto inokuba calculative phakathi, ngoba mhlampe sizothi thina uyatshelwa kanti naye uyafisa ukuthi etshelwe, uyabo. Sizothi thina kuriphothwa kuye kanti akanankinga, ngoba manje sithi hawu uma ey'pholele eSeapark iy'nkinga zaseMzumbe ziyaphi kuyena, kanti mhlampe naye kuyabala ukuthi ziyakhala kuleya ndlu, yabo, asazi. Kodwa le yengane-ke uthi anisafuna edlalisa ingane, hhayi niyahlekisa guys, akangayidlalisi ingane kuze kubonakale ukuthi ngempela-ke uminabo abaseMzumbe uyabasaphotha. Manje nengane-ke hawu, nje ingane yaMseleko mayethe usaphotha uMseleko kusho ukuthi phela nengane ayifiki. Hhayi, indaba yaMakhwela izoqulekisa ababukeli kunokuthi iqulekise abanikazi bayo. Yinto ethiwani-ke le? Bye.